Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina nje engisicela kuwe-ke ukuthi-ke uma kuwukuthi usamusha kulona-ke ikhasi-ke noma kuwukuthi-ke uyaqala ukungena kulona, wenze nje okulungile-ke laphana ungixhase ungaphuma ingcindezi elanga-ke ibhathini subscribe nje akubiza imali. Kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke likhonza ukwazi ukuthi uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba ezishintshelwe ngiza nazo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli. Kusukela-ke manje-ke ukuze ungaphuthizwa iy'ndaba njengamanje ukuthi ungabe ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje. Udaba kulethele lona-ke namhlanje-ke la kulethele-ke ividiyo-ke kamama-ke ushaya ngonyawo phansi-ke laphana ethethisa-ke laba abamashayo bathi u-President Cyril Ramaphosa akahambe. Ushaya phansi ngonyawo-ke lo mama uthi nithi akahambe nithi akahambe ayephi, ngabe senifuna ukusibulala ngendlala yini ngoba uma ngabe kuhamba yena kuningi okuzobheda ezweni. Kusho-ke umama ukuthi angifuni okuningi ukuthi kuzwa ngami, kodwa nje ngidlala ividiyo yakhe lo mama uzwele wona-ke ukuthi-ke uthini. Mengicela phuma sizwile-ke le vidiyo ngene section mfusha uvo lwakho kodwa-ke ucabangani ngalolu daba-ke lolu bese wenza okulungile nje ungixhase ungaphuma licindezelanga-ke ibhathini subscribe nje akubiza imali. Kumahhala kwenza ukwazi ukuthi uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba ezintsha ngizolobe ngiza nazo ukufakela zona kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje. Nayo-ke le vidiyo-ke le awuyithokozele. Angivumi asivumi, angivumi asivumi. Ramaphosa he's not going. Akahambi uRamaphosa sumandizo zonke emhlaba wonke. Lento enimashelayo yini ukuthi uRamaphosa akahambi bese kuyi rand, bese ama-market ayaphenika, bese ama-investment ayabaleka. Nifuna lokho yini nine nimashayo? Hayi, zizwe zonke emhlaba wonke. Bomama magumbama nomhlaba Eastern Cape, Western Cape, eGauteng, KwaZulu Natal, asukumeni siyobabuza, sibopheni ifociye siyobabuza. Sithi manithu Ramaphosa akahambe nithina sihlupheke na? Yini ngalindi uRamaphosa iphela itheminyaka aphume kahle? Kungani uRamaphosa esedushwa? Ngobani ubani benimthembayo lozokwazi ukusiqondisela izinto? Ngeke kwenzeke lokho. Kungako sokulungisiwe sokuphakathi nendawo. Engabe siyajabula ngakho kule minyaka ezayo. Ngesajabula ngenxa yenu kuze nifeze into zenu. Ipolitiki le. Akona umasigcozi. Ngeke dlale nini. Fundani ukucabanga nisebenzise ingqondo. Ngalimazi abantu kodwa nithi niyabasiza. Hayi, angivumi. Ohlakaniphile nobhadlile engqondweni uzongizwa nakanye. Full stop ngqi akahambi uRamaphosa.